Uzweke. Siyanamukela. Siyanamukela ohlelweni lethu olusha lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami Mnotho Sibongo Ngcobo. Bafethu, ngithatha isinqumo sokuthi ngingagcini ngokuposta imithetho kuphela lapha enkundleni zokuxhumana, kodwa ngikwazi ukuthi kube khona la ngihlaziya khona, nginabe kabanzi ukuthi kusho ukuthini, ukuthi kuchaza ukuthini nani. So njengamanje bafethu, ividiyo yami yokuqala le, kumaphutha enizowabona ingixolele kakhulu, so alungise ukuhamba kwesikhathi, njengakho ukuthi ngaphandle nje kunomsindo kwi-background nani, kodwa ngizozama-ke ukuphakamisa isizwe. So namhlanje bafethu, umthetho esiwenzayo, sihlaziya imithetho yempumelelo. So number 1 wakhona uthi umqondo uyafana nengadi, tshala imicabango emihle ozojabulela ukuyivuna ngawo. Lokho kusho ukuthini? Njengoba sazi sonke bafethu ukuthi la kunesilinganiso khona, la ngilinganisa khona umqondo nengadi. Yayizo leyo nto, uphinde futhi ngilinganise imicabango nesitshalo. Lapho ngizama ukuveza ukuthini? Ngizama ukuveza ukuthi isikhathi esiningi ey'ntweni ey'tshalwayo zisuke zitshalwe engadini and azigcini ngokungena enhlabathini, zigcina zikhula ziba yimphumela yezinto ey'thize sikwazi ukuyibona, njengama-fruit, ama-veggie nani okunye okutshalwayo, yabo. Okay, so lana-ke ngithi mina ngifanisa umcabango nembewu yento oyitshalayo ekhanda emqondweni wakho. So lapho ngithi khona qaphela kakhulu izinto ovumela ukuthi zikubuse emqondweni njengomuntu, ngoba azigcini ngokuphelela ekhanda kuphela, ezinye zazo ugcina usubhekana nazo empilweni. Yayizo leyo nto leyo, njengokuthi uma umuntu ongazicabangeli okuhle, akuvamisile ukuthi empilweni yakho kwenzeke izinto ezinhle, yabo. Ngakho ngithi qaphela imicabango oyitshala ekhanda, akube imicabango ozojabula uma ngabe ifezeka. So kubalulekile ukuthi esimeni sakho obhekane naso noma okhula ngaphansi kwaso, noma ungahlezi uhambisana nokwenzakalayo, kodwa wena kufanele ukuthi uzicabangele okuhle, uzihlelele futhi okuhle. Number 2, number 2 wethu uthi hlela izinto zakho, wenze okuhlelile, hhayi okulula kuphela. Okay bafethu, njengoba sazi sonke ukuthi kwesinye isikhathi isenzo sikhuthazwa indlela ozizwa ngayo osukwini noma kuleyo nto leyo obhekane nayo. So la nginaba kakhulu ukuthi okumqoka ukwazi ukuthi yini elindeleyo kuwe, uthi uma ngabe usuyazi leyo nto bese uyayihlela, uziphe futhi nesikhathi sokuyenza. Ekwenzeni kwakho lokho ungakhuthali uma ngabe uzizwe ngathi ungayenza kuphela, kepha usuku nosuku linento ethile elindeleke kuwe. Zama-ke ukuthi wenze okuhlelile noma wena ungazizwa ngaleyo ndlela. Ngiyathemba bafethu ukuthi siyahambisana, noma ngiphuthumi kakhulu, yabo leyo nto leyo. Ayizojwayeleka bafethu, ngoba kusayividiyo yokuqala zojwayeleka, kodwa kubalulekile ukuqala nokugcina ngokufisa kuphela. Sengisho kimi-ke lokho. Number 3 wethu. Number 3 wethu uthi yonke into inesikhathi sayo. Kholwa ukuthi nawe sakho siyenza. Ngaloko ngizama ukuthini? Kuko konke okwenzakalayo empilweni, ngiyathemba ukuthi ubonile ukuthi asilawuli konke, yabona. Kunezinto ezenzeka kuwe ongayilawuli, kunezinto ezenzeka kuwe ozilawula wena. Kanjani na? Ayekho umuntu olawula isimo sezulu, ayekho umuntu olawula ukusa nokushona kwelanga. Lezo zinto lezo sifunda ukuphilisana nokubambisana nazo ngokuba ingxenye yalusuku, yabo leyo nto leyo. Sengizama ukuthi lokho masifika kuloko kokuphila-ke bafethu, la khona sithola ukuthi umuntu nokuziqhathanisa ukuthi okay, ontanga alingana nabo sebezuza u-1 no-2 no-3, yena uma ezibheka ubuye ngathi ume ndawonye. Akufanele kube yinto ebusa kakhulu imicabango yakho leyo. Sadlula-ke isisusa. Akufanele kube into ebusa imicabango yakho kakhulu leyo
ngoba asilawuli konke. Okumqoka ukwazi ukuthi njengoba sonke sila emhlabeni kunenhloso nesizathu esenza lokho, uyabona. Kodwa lokho ukwazi ngokuhamba kwesikhathi nawe kuyihlupha kwakho ukuthi uthole inhloso yokuphila kwakho, yabona leyo. Unganaki kakhulu ukuthi abanye abantu benzani. Yebo kona ungabuka mhlawumbe uthole umqondo ukuthi okay, empilweni mangabe uphumelela impilo yomuntu iyashintsha ngo-1 no-2 no-3 no-4 no-5 ngokubuka sekwenzeka kwabanye, kodwa wena bese ulinde esakho isikhathi. Hayi ukuthi ulinde uhlale phansi njengami kanje urelax, cha. Ulinda ngezenzo mfethu, ulinda ngokuzinikela, ulinda ngokuzicabangela ukuthi okay, ikuphi ongakulekelela ukuthi nawe sakho lesi sikhathi engithi siyeza sikufice ulungile, u-right. Number 4 uthi angeke uvune ungatshalanga, kanti futhi angeke sivune sonke kanye kanye. Lokho kuthini na? Kunabantu okay njengamanje uJuly, yabo leyo nto leyo, and umuntu oqale ukugijima ngoJanuary angeke uzumlinganise nomuntu oqale ngoJune ugijima ukuthi bazongenela imarathon kabani kaSeptember, ayizwe leyo nto leyo. So sengisho ukuthi kulabantu bona bobabili bazovuna, kodwa ngeke bavune ngendlela efanayo futhi ngeke bavune nangesikhathi esisodwa. Mhlawumbe isibonelo esingenza umqondo ngendlela ehlukile ngawukuthi umuntu ochitha isikhathi ezilungiselela for ikusasa elingcono uyaye abe semathubeni amaningi ukuthi leyo nto ayifisayo noma ayisebenzelayo iphumelele, kunomuntu ogcina ngokufisa emqondweni kodwa angenzi lutho usukile, yebo leyo nto leyo. So angeke uvune ungatshalanga, angeke uthole imiphumela emihle ngoba nakho wena uyayifisa, ukwazi ukufisa kakhulu, cha ehamba kanjalo. Ngakho-ke ukufisa kuhambisana nokusebenza, ukusebenza kudala imiphumela. Okay, yini ekhuthaza isenzo? Iqala kanjena-ke lento. Umcabango yiwo okhuthaza isenzo. Isenzo sikhuthazwa indlela ozizwa ngayo. Indlela ozizwa ngayo yiyo kwenza ukuthi ukhuthalele ukuyenza leyo nto osuyikhethile ukuyenza ngaleso sikhathi. Isenzo sakho sidala ini sona? Imiphumela. Imiphumela ikunikeza ini? Ikunikeza ithemba. Yabo, kumele ikunikeze ithemba lokuthi okay, uma ngenza kanje nakho lokho kugcine sekwenzeka, nakho kugcine sekube ingxenye yempilo yami. So yeah, bafethu video yami iqala le ngilibile ngikuphinda lokho ngoba ngifisa ukuthi konako emqondweni obona ukuthi mhlawumbe ngaku-eda noma ngakulungisa uvumelekile nawo kuma-comment section. So ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike, ukusubscribe, ukushare. Mawuthi bafethu ngiyathanda lo hlobo lamavidiyo leli, ningazisi khona ngizokwazi ukwandisa ngiwenze abe maningi. So yeah, iloko bafethu nivalelise umfo wamapholo.